Phile nabantu. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munches and Thoughts. My name is Pasanani, I am your chef, and Happy New Year! 2024? Yes. And you know what? I'm with my residents, darling. Let's do this. It's a year of prosperity, year of money, year of success, year of education. Hello, darlings. Yo. Shobel Cool. Yeah, bro. I see you with a new hairstyle. Shobel Cool. Shobel Cool, like you couldn't wait. The debut of the new hairstyle, like with Chef Mbat. How was Shobel Cool? And of course, our friend here, the step one. That means I admired Tabula the last time. But they are big even today, Tabula. Yeah. Anyway, They're cool. Introduce yourself, those who don't know you. Who are you and what's special about you? Yes. Ngithi phama mdidile insizwe imitwa wena makhensi kumnyama ilanga lingekho. Kedleza ngezinye impande mthabansini nesimuhu mithi nesihlahla ezingahlazi ngezime insishi inhliziyo zamadoda ayibovu. Ushobe elikhulu, ushobe edlula amanye, ushoba lenjula, mthakwe zinjula ntwele esizwe siza ngemiyalo. Phembe kaloku kuthiwa magujwa wena ombe ezimbiwa ezibambili ziyatwebuleka. Lovuzandla ekhaya ngokuswele belusi. Ngikhuluma namlomo ongathethi imanga. Ngibingelela emakhaya lapha ivideo efinyelela khona kuphi nakuphi lapho usithola khona. Dining room emsebenzini la usibuke khona. Emotweni. Ushobe elikhulu ke lo wakwaSimelani inyanga yesintu. Omlaphi wendabuko otholakala endaweni yase Northwest Province emngceleni yase Pretoria neNorthwest endaweni ebizwa ngeKlippan. Nginyanga yesintu ngumuntu olaphayo ngumhlazi wamaphupho ngumuntu othwasisayo kuningi nje esikwenzayo esigodlweni esingeke sikwazi ukuceda uza ngenkinga lapha mayihlula siyakurefera kasikwenze esingakwazi ke lapha ekhaya ke lapho ngitholakala khona is 065 525 7008 065 5257008 mangatholakali ocingweni ke na WhatsApp ngashuke umlayezo sibonge nokuhlanganela no Kahlelami. awu ninjani yaphila enyakeni omusha ke sibonga amansaphi Pasanani now, ndoda. yebo When I don't do that, now you know I do it like, yes. Like you did. yebo It's a new It's a year. joy. I love you guys. Many more success. Unyaka omusha This is a so lot of beautiful. wisdom yeah Tuthi kulo nyaka lona Prosperity, money. yes yonke into. Tuthi kulo nyaka lona tuthi ndoda bona manje masokhuluma kanje tuthi kulo nyaka vele nje kumele sijule. Sidonsa ezinye impilo mara kulungile ngoba masijula sidonsa sibafundisa ukuthi sibabuyisela kwisintu sethu. yeah Singafihli lutho kulo nyaka. Abaphila abantu Kodwa lezi masiswini. eziyimfihlo sazigodla vele. Bazosithola esigodlweni. Amen. Yes. Anyway, introduce yourself for those who don't know you or who might want to know more of you. Yeah. Siyakhuleka kini nonke umhlaba wonke jikelele konke la le video yofikelela khona. Salukazi sandoda lesogogoda luvala usehlula amanye masebhulo sebhulumisi mabhekise phansi. Isikoma kaki isigoma izazi baba kamabilano obile emzini wemadoda. Ichipa lesi singana nyawo. Siyagibela, siyadilika emthini kodwa sina inyawo. yeah Umondlo intandane. La ngitholakala khona kuse Foslorus 076 298 8184. Ngomlapho wendabuko umuntu ogulayo uyasizakala, umuntu onenkinga ngomsamo uyasizakala, umuntu odila ngenhlanhla yakhe emsebenzini ama promotion unamacala mhlawumbe unecala uhamba icriminal court or ne hearing emsebenzini uza sikulekelele noma kuthiwa na indoda yakhe ikushile noma umfazi wakhe ukushile uza sikulekelele siyazenza lezi zinto lezi akusho ukuthi sidila ngento zenhlanhla kuphela kodwa into ebalekile manje ukuthi nje sikulungiselela yonke into inkinga empilweni yakho kumuzi onsundu ngoba kulonyaka lona kumele siphakamise unyawo siphakamise ukwenza sishintshe ukwenza abantu babone izinto ziyenzeka sithi masibasizile abantu shem babuye bajabule nabo babuye basibonge bangasikhohlwa noma umuntu angabuya namakhandlela noma impepho azokukhanyisa esigodlweni ukuthi ayimakhehla ngiyabonga mina ngicela ngibongele kuzalukazi namakhehla nezindlondo ezikwambethe bese bonke umuntu uyajabula kodwa ngithanda ukuthi nami ngithi happy new year kuwonke umuntu umhlaba wonke jikelele noma kungaba nezinkulumo ngoba manje kunezinto eziningi kuthiwa iNew Year yethu thina singabantu abantsundu ngelanga liso but ngendlela esikhule ngayo sazi ukuthi i1 January uNew Year's wethu without any share of doubts and what
Happy New Year to everyone. Wishing you all the best. Kulonyaka nokuzimisela kwenu. Ngifisa sengathi ningabuyela kwisintu senu negcile kakhulu kusona bese mawuxakekile ungakhohlwa ukulada lelo khandlela. Shisa impepho ucele kubakini ukuthi bakukhanyisele. Noma uxakekile wena ngikhuluma nawe wena ntombazane lapha ekhaya. Ungathi mawuxakekile unenkinga zomuzi wakho uyoxoxela abangani bakho. Zigodle kuwena ngoba lo mngani wakho akuyena umngani wakho. Camako, makhosi. Amen. I just want to say this before we start the show. Then I'll go to what we are talking about today. Yes. But I want to say this. I met you last year. Yeah. But the truth is, of course, before I look at you guys, I check you guys everywhere. When I will think, then I'll be like, I'm not saying this to sell myself anyway, if it's fine. I watched some of your interviews. I'm just saying this. I'm just saying, and whoever that's watching, if Banin Debazozo or Bazo Bebutu Shefutin. And please, I'm just saying this. You will agree with me if you Shoba, and if you don't, I'm just giving my thought. Yes. I think Dabula, you are overrated. Because of what you've been getting, my interviews, to talk about, not knowing the wisdom in you, which I want to say thank you because I have one of the opportunity of the fortunate people to witness that. I don't like being shooting. You are very wise. And the interviews you're doing, I think they need to learn you. And then learning you at the same time, they need to bring things to you. Not asking you what you want to talk about. As I proceed, today, we are... Do you understand what I'm saying? Yes, I agree. Do you understand? Yes, I know very well. Which is something baby English lo muntu lo. Lo muntu lo na bayamncintsha izinto because uDabula ukhuluma kakhulu, we all know that. uDabula is a man that needs to bring challenges to him. Yes. Anyway, we're not there. As I proceed, today ngifuna sikhulume ngengulo yabantu nokulashwa kwengulo yabantu. Namhlanje sikhuluma ngengulo yabantu nokulashwa kwengulo yabantu. Before ngizoya kuma topic, ngifuna an overview. Yini ingulo? Yini ingulo yabantu? Uma kuthiwa iyalashwa, ilashwa kusuke kwenze njani? Kanjani? Ningageqa amagula ngoba ngisinama topic under that. Then now it's just an overview. Then so besesiyala then senzobe sinyanaba ke. Wethatha mfethu. Masikhuluma uthinta itopic lesihloko leso sithintile kumhlaba wonke jikelele. Asibeke ubungoma esayidini mkhulu. Namhlanje asike nje sibe free, sibe open. So that ngoba manje kwesinye isikhathi kuba sengathi sikhuluma ngobungoma kakhulu. Abantu abanye bayancisheka le juice le kumele sibanike yona. Sibe nje free. Ukukhohlwa ukuthi umkhulu shobo likhulu umlapho wendabuko gogo Dabula Uvalo umlapho wendabuko umuntu makubona we always advise people. Yes. Sikodlweni bayeza abantu bafuna advice. Omunye nje athi gogo mina ngizelana nje amunye athi angihloli mina gogo. Ngithi mina ngifuna ukukuhlola. Athi ngihlole ngomhlole bese athi okay ngicela ungicebise kwinto esone. Iluleko. Ngoba manje lobu ngoma lobu it's not only ukuphilisa abantu ngemithi. It's about ukuthi ube vocal, ube ukwazi ukumotivate abantu. Nomuntu osekhaya abona ngathi impilo yakhe seyintengentenge, ubona sengathi uya give up, mhlawumbe omunye besafuna ukudla amapilisi, omunye ufuna ukuzikhunga. Kodwa maqala azwe izwi lakho, amamela wena, aphile lo muntu, abe nethemba. Impilo yethu thina singabangoma emhlabeni kancane mkhulu. Singabangoma. Size emhlabeni sisempini. Sithunyelwe kuphi? Empini la. Ukuthi sizolwa izimpi zobumnyama. Siletha abantu, susa abantu bomnyameni, sibalethe ekukhanyeni.
whether ngeimpande or ngevoice noma ngoku-advise noma ukusakumotivator noma uxakekile baningi abanye abantu bayeza ngoba umlapho wendabuko nomuntu osweleyo uyakwazi ukuza kuwena athi yazi anginashiba ekhaya bese ushaya isandla lapho umcele bese ukhiphe lapha ubize ingane bese uthi bafana mbani naye lapha eshop ePick n Pay noma eShoprite noma kuphi nimthengele konke lokudinga ekhaya ngoba uthunyelwe phela wena emhlabeni kodwa la sikhona sikhuluma ngengulo ingulo asi-understand ingulo yini ingulo ibamba umuntu onesipho sokwelapha ingulo ukugula lo muntu uguliswa yini lo muntu uguliswa imimoya engalatshwanga esamhlupha naye angakayazi akayijwayeli akayazi lento emphethe lo muntu ufana njengomntana omncane makaqalama uyathuka amadola enzani ayaxeka because uyathuka uyasaba ukuzimela azafune yini afuna izinto zokubambelela ngoba lokuma lokho kwakhe akakwazi ngoba manje sekune height akasalali phansi akasahlali ngeimpundu manje sikayenzani uyama manje makama ngoba ingqondo yakhe manje seyikuphi seyiphezulu manje umqondo wakhe ubuso bakhe buphezulu away from the ground bese ubuya nani uba novalo uyasaba ukuthi mangizowa la ngizolimala why waze lapho ukuthi umntana omncane ukuthi mangiwa ngizolimala lala proceed it's something azalwe nayo ifear wonke umuntu ozalwe emhlabeni uzalwa nani nefear so manje wena it's a journey yokudestroy leyo fear ingulo le ingulo it's a spiritual journey oyi-undergowayo to find yourself ingulo it's a process of finding yourself uthole ukuthi lesipho sakho nalobizo lwakho olwani njengomntana omncane makaqalama uyathuka kodwa akakwazi ukuthuka but that fear uzalwa nayo wonke umuntu uzalwa nani anovalo kodwa le ngulo lena ingulo yobungoma akekho umuntu okwazi ukuba nengulo emhlabeni ekungaseyobungoma wonke umuntu emhlabeni ophathwa ingulo eyobungoma it's a spiritual journey mangithi ubungoma angisho ukuthi isangoma kuphela noma inyanga noma ubugedla ngikhuluma nabaprofeti abantu abasebenza ngamanzi abanye abantu bakhulekela abantu abanye bakwazi ukutetisa abantu ingulo leyo lo muntu lo usuka phethwe yini ubukhosi lo banga-understand manje lo bukhosi mabufika kuyena uyathuka ngoba nama-signs akhona aza ngawo kuyena ayamthusa ubona izinto angakazi wazibona nasekhaya ezinye izinto abazazi uqala u-experience ifana njengengane senze kanje ingane eqala ukuba seyinsukwini menstrual cycles thothi umntana omncane una-12 years lento mayimbamba sesikolweni wenzani uyathola akazi ukuthi ayenzeni lento yamthusa akazi ukuthi aye kubani kodwa noma uteacher khona eklasini kunzima ukuthi aye kumema ngoba uzoyibeka kanjani so unengulo injalo mayifika emntwini ngoba lento ifika ungayi-expectanga ngoba uyazi vele it's a journey that ongayazi ukuthi kuphatheleni kodwa bayakwazi ukwenzani ukwembulela it's a spiritual journey le kumele uyihambe wedwa wena ayidingi umzali wakho ayidingi umngani wakho ayidingi unkosikazi wakho ayidingi umfazi wakho kodwa uyihamba wedwa ngoba lento lemele ikwazi ukwenzani ukulatshwa manje lento lena ikwazi komunye umuntu ngoba lo muntu lo lento usuka yenzeni azalwe nayo akekho umuntu oba nengulo angazalwanga naye ukuthi namhlanje adecide ukuthi yena manje sikafuna uku-undergo i-spiritual journey ingulo lena athi umuntu sikabanjwe ingulo anganasipho anganalo-ubizo this thing is a calling that you need to find yourself that you need to unpack it now wazi uku-unpackela yona kuphi ngesimo samathongo uzolala uphukuphi bakubonise into ebalulekile ukuthi ube nencwadi ubhale phansi note it down kodwa ingulo in simple terms singayisebenzisa ama-term anzima kakhulu it's a spiritual journey that you need to undergo so that you heal yourself then you find yourself ukuthi kahle kahle yini ipurpose yakho yokuza emhlabeni omunye umuntu uzobuza ukuthi kanti manje abodokotela kanti bona banayo ingulo
cha bona banayo ingulo ngoba le ngulo lena lento bona ibagulisi yokuthi kumele abe udokotela. Kodwa yena unani unesipho sokuthi akwazi ukuba yini ukuba udokotela. Akanalo ubizo lokuthi akwazi ukuba yini umlaphi wendabuko. So umehluko kuba professional academic nokuthi ube umlaphi wendabuko. Lo muntu unobizo lo olumdonsela kuphi kwingulo. Kodwa lo munye because lo muntu uyi-academic. Ufuna ukuba i-accountant, ufuna ukuba udokotela, lo muntu unesipho ubizelwe kuphi kulento leyo ukuthi kumele abe udokotela. Kodwa ayimgulisi lento leyo. Akaguli into akufuna kumele ayenze kumele afunde. Angeke athi namhlanje sengiphethwe inhloko, namhlanje angizizwa kahle, namhlanje abantu bayangisinda, namhlanje amanzi, namhlanje inyonga, namhlanje amabhubezi, namhlanje izingwe. Cha. Yena ustress nje ukuthi kumele aphase. Kodwa lo uhamba yini ingulo. Abanye baze bayenzeni kule process yengulo mabasayigijima baze baba nesifo esicala sidevelop epilepsy. Abanye bayawa, bayaquleka bayenzeni. Ezinye impawu zokuthi lo muntu vele ingulo unayo kodwa wacela wayi-undergo le process le because it's a journey that needs you. Idinga ukubekezela nesineke. Asibonge Mbatha. Cha uSalukazi Sendoda lapha uyibeke wanaba. Mina ngithi ke ngithanda ukuthi ngiqale ngithi into masithi ingulo uyangizwa. Kakhulu inkulumo ozoyizwa ngasolwimini lwesiXhosa kakhulu thiwa ingulo uyabo. Abantu bangadideki ngoba ingulo le ithintana nokugula. To be sick uyangizwa. Manje ke ngifuna ukuthi ke lapha njengoba ichazile ngicwalisela kulokho akusho ngoba akukho engizokuphisa futhi ngoba kunjalo. Ingulo ukugula komuntu kuyahluka ngenature yakhe ngendlela umuntu edaleke ngakhona. Wonke umuntu ophila emhlabeni unokugula okuhlukayo. Angikhulumeli medically like ukuthi kune acute illness mhlambe ngalana kune chronic illness kanjalo kanjalo uyabona lezi ukugula okuhlukile. Sengisho nje ukuthi umuntu uyagula ngokwenyama. Yabo kumele sivume umuntu uyagula ngokwenyama lento ekuthiwa ama medical illnesses or medical conditions. You understand umuntu ugula ngokwenyama edinge ama medical expert. Odokotela basentshonalanga noma ama western doctors abangakwazi ukuthi bangakwazi ukumnceda lo muntu esibhedlela ekliniki noma kuphi lapha ehamba khona. Bese ke kuba khona ukugula komqondo uyangizwa. A mental condition illness uyangizwa. Emshayayo lo muntu bese kuba nokugula ke lokhu kukamoya. Ulokho esikhuluma ngakho ke namhlanje. Nakhona lokhu kukamoya kunama faculty wakhona ukuthi uguliswa yini. Ngizoyenza iexample elula. Uma uhethekile intombi kufayile lapha une heartbreak uyangizwa. Ugula emoyeni. Ugula emoyeni, awugula emqondweni, awuguli physically emzimbeni. Une stress ugula emoyeni uyangizwa. Ngoba khona into efike yathatha umoya wakho yawukhuba. Uyangizwa yawuphazamisa ugula emoyeni. And lokugula esikhuluma ngakho komoya kunzima ngoba sidila ngento la ekumele abantu bayibhekisise kahle bavula umqondo sijule kuyona kakhulu ngoba lento inobungozi ngaphakathi uyangizwa ukuthi ngithini ngoba khona why ngisho njalo uhethekile uyangizwa uyagula emoyeni inhliziyo yakhe ibabhlungu kuba nezinto eziningi ezingadevelop uyayibona le nto ngoba ugula kuphi emoyeni ile ngulo kwamoya iyahluka ayihambi nesimo sokubizelwa okuthize. Uyangizwa njengoba sisho sithi uma unengulo kamoya kuchaza ukuthi lapha usuke kahle kahle umuntu okumele ube umelaphi wendabuko kodwa uundergoe ama processes athile ngoba akuguli wena. Uyangizwa ingakho esikhathini esiningi mawunengulo mabakuthatha bakuyise esibhedlela ithila bazokumisdiagnose. Most of the time or amaningi bakumisdiagnose noma bathola ukuthi i-illness yakho abayithuli ungena ugula bathi bathatha ama-blood samples bathatha konke esibhedlela lentshonalanga uthola ukuthi abathi ababoni lutho uyangizwa. Ikhona into ekhona kodwa lento exista kuphi iexista kulo muntu ogulayo ngoba amaphupho nezibonakaliso ziyakhuluma njengoba uzwa ukuthi ekhulumile ukuthi uzophupha ilwane ezithile uphupha abantu ongabazi uphupha amakhaya uphuphe inini azikwazi ukuthi ngichaze kakhulu ngoba phela iforgery seyabaningi.
masizobeka kanje kusasa umuntu la ngazi umngoma zakwethu sekathaye ngiphuphe inyoko ebrown ngoba ezwe lapha sikhuluma kanti sizama ukulwisana nezinto engezona iyona ke ingulo leyo. Uma umuntu egula simbona kanjani kokuqala ukuthi lo muntu uzogula uzalwa nayo lento kokuqala ngithi akukhona ama science abakhona lento abayibiza ngokuthi ama psychic abilities. Umuntu onengulo kamoya makaqala gula kumele baqale babhekisise emuva babheke ukuthi lo muntu odokotela ababonile utho ngoba kula siya khona vele masesigula yangizwa sicabanga ikliniki sicabanga isibhedlele then lapho isalika sendoda noshobe elikhulu they the last option. Yeah vele. Mostly it's a reality. It's a last option. Yabo ukuthi hayi sesithuleke ngala nala athi siqale ke siyobona umuntu athi siyohlola ke manje sibhekisisa ukuthi kwenzakala kanjani. Lo mntwana kumele babheke noma umntwana noma umuntu omdala ukuthi ukuphila kwakhe lo muntu izinto ebekayikhuluma was not coming to pass. But it's a prophetic ability or a psychic ability. Ubeboniswa izinto zingakenzeki. Uyangizwa? Amasayini kumele bawabheka ngaphambi kokuthi agule. Lo muntu ube nama abnormality ama diet abnormalities. Nini wenza ukudla akakudli sekasuthi. Nini lo muntu lona uthe hayi ngisuthi uvuka ebusuku phakathi nobusuku uzizwa indlala imshaka kakhulu bese apheka besayadla ngoba kusuke kunento eseyikhona phakathi kuyena ephakamayo. Kade yabakhona ezalo ngoba ingulo phela kumele sithathe lapho. Ukuthi umuntu makazalwa zakwethu sobatshela abantu ngeke sibafihlela. Umuntu bekuthi emandulo makazalwa kubona ukuthi le ngane izoba njani. Bekhona uphawu. Lento lena oyibona izangoma namhlanje zigqoka isikhumba sembuzi basibeke kanjena kuba ngathi vest. Isimbolize ukuzaleka kwalomntwana ngoba lo mntwana bekazalwa ngomunqwambu. Bekazalwa ngalento ebizwa ngokuthi it's a cold birthing ngokwesilungu. Namhlanje ngifuna ukuke ngishaya ngoba ngithi esikhathini esiningi kuthiwa sikhuluma izinto ezingekho masikhuluma. It's a cold birthing lapho bekazale egaxile emqaleni noma bekanamnqwambo umzimba wonke. It was symbolizing ukuthi lo mntwana egcineni condition yakhe yokugula kunengulo anayo kunobizo lumbizela ukuthi lo muntu ayongena kuphi ephehlweni ephehlelwe eshayulwe inkamba egcineni ethwasiswe lo muntu edla intwaso bese fakwa leyo mncambo ke sekusilwa leyo nto sekulungiselwa kanjalo. Iyona ke lengulo esikhuluma ngayo ke namhlanje into ekhona existayo into abantu abaningi that they can witness. Ngiyafisa nje amamanchisa akasho ukuthi hayi ngiyayazi lento le ngake ngangena esibhedlele bangazi ngicritically ngoba akuguli umuntu zakwethu kugula umoya lo ombethe ophakathi ozalwena usuyaphakama usuyayibonakalisa. Ayikho ke duration ukuthi ungaphakama nini ungaphakama umntwana sasemncane ungaphakama umuntu sekamdala anytime uyaphakama noma sowushadile noma uyiprofessional noma sekuthiwa na ukhethe umuntu ngoba lento iyindalo yethu. Khumbula ngihlezi ngisho ukuthi siumoya siyinyama siyisithunzi. Isithunzi mangithi isithunzi angithi dignity ngithi shadow lesithunzi esisibonayo it's a part of us. So manje ke lento kamoya zakwethu kumele siyisho lengulo le ukuthi abantu abaningi bahamba emhlabeni ngokuba stubborn babona ukuthi if there's no solution so bonile emakliniki na kubo dokotela understand ukuthi if lento is not physical uyangithola noma it's a medical case go to the spiritualist lapho uzoncedeka khona ngoba lento ifana nokuthi ngifuna ukujima uyabona mangifuna ukujima ngizoyenza example mhlambe sengeni weight ngifuna ukujima ngiluza ama kilometers athile yazi ngagijima ekseni nantambama ngifuna ukwehlisa iweight after 3 months ngithi ngiyabheka uyayibona angithi okwami lokho ngizama ukudila nehealth yami ngithi ngiyabheka after 3 months mhlambe kwehle 2 kg nje kuphela kodwa kufike kumuntu angihethe uyabona ebengimthanda kakhulu engihethe nje just within few hours ngiluze iweight kakhulu kubonisa ukuthi lento le ingawa affecta umzimba wakho ukuthi mawuyogibela isikala uluzenye iweight within few days ngoba lento ithintana nana sikwazi ukuyihlukanisa nomzimba lo moya uzoshaya umzimba ekugcineni ingakho ekugcineni uthola ukuthi abantu baba critical ngoba banengulo iyo lesikhuluma ngayo namhlanje ukuthi what type of an illness njengoba ngishilo ukuthi lezi zinto azifani uyangithola esikhathini esiningi kunalento zakwethu kuthiwa hayi la abantu ushaya ingculaza bahamba bayothwasa kanti umuntu onengculaza kumele angathwasi na ngoba kuyenzeka abe nayo wesaphinda abe nayo igulo futhi ayibona ngoba
why basho njalo ngoba sometimes uphela kube ngathi umuntu vele of full blown kodwa esibhedlela ama reports wakhe asithi none uyathi nix none asikwazi ukujudge umuntu bese sithi hayi bathwasisa umuntu bekali kagula mawutile enwathi abayazi medical report yakhe ukuthi kwenzakalani kodwa yena iqiniso yalazi ukuthi bakhona abahamba kuleso simo sikhuluma kanje ukhona omunye abazombonisa i-cousin ukuthi awubone bebakhuluma nge-illness yakho phuma-ke namhlanje esibhedlela ngoba ukuyobheka ebantwini ngoba ubustubborn buyinkinga ushilo zakwethu asikhulumi ibinyanga la sikhuluma nature lento is nature is not ubunyanga is nature abantu bagula ngempela ngoba phela manje wonke umuntu manje kufanele lento ukuthi wonke umuntu manje uyathwasa manje nomuntu onganayo ingulo just because khona abantu abayithandayo lento yobunyanga ngithi fake imali ifake easy cash yabo. Thank you. Yes, girl. That was beautiful. Yeah. This is Munchies and Thoughts. Yes. So now we are, I think that was mouthful. Honestly, magezwe. Yeah. We'll leave it there. Manje ke, before I go to this one, ingo nokugula kuyafana ne. It's just that ngesixhosa ingulu. Yeah. Ngesizulu ukugula. Cha. Oh, thank you. Ithi ichaza. Thank you. Ingulo. Let's do this. My question was, ingulo nokugula kuyafana yini? Yeah. Remember, I mean, I'm a learner like you, my man. Yeah. So, Maybe I'm a man. Yes, my honorable guest here. Yeah. Thank you. Please explain that. For the benefit of everyone. Ngoba uyabona thina abanye asikwazanga ukufinyelela ezingeni elithile esikolweni kodwa ngizozama ukuthi ngifinyelele ngendlela engakhona. Uyabona ingulo ne is a shamanic illness. Ngokwesilungu, shamanic illness. Ukugula ukuthintana neprocess ethile ukuthi ukwazi ukuthi uhambe ugcine umlaphi uhambe iprocess ethile ulaphe ngemithi nangescience yasemandulo kanje. Uyangizwa to every nation. Mangithi shamanic angichazi thina as-African ngikhuluma nama-Red Indians you understand ngikhuluma nama-Europeans ngikhuluma nani ngaphela uNkulunkulu angithi eqaleni azange adala ichemist kaNkulunkulu azange adala isibhedlela azange adala ikliniki bekuyimpande bekuyihlahla uyabona abantu babegula belashwa ngazo vele ingulo igama lesixhosa lesimbolize se-shamanic illness ne then ukugula is just a general illness. It's a general illness. Ilokho bengikuchazile ibamba wonke umuntu. Ibamba wonke umuntu unobiza unabiza ukugula kubamba wonke umuntu ngisho kubamba nofuthu lizolikhohlela ngesinye isikhathi ngoba ukugula into enjalo vele so umehluko uba khona lapho kodwa ke ngokwesizulu uma sizothatha ingulo siyidirectele esizulweni uyangizwa so unobizo lokwelapha asikwazi ukuthela ubungoma ngoba mhlambe la eyakhona lobizo alidingi ingoma njengoba ugedla you understand kodwa ke unobizo lokwelapha kusho ukuthi ubizelwe ukuyolapha lo muntu lo ingakho ugula kanje so lapha abasuke bayidentify ngani ngama condition physical condition umuntu adlula kuona uyagula kodwa kubonakala ikho ngithi lengulo iwela ekuguleni esibiza ukuthi it's a spiritual illness esihlukanisa kaningi kodwa le specifically ibhekane nokuthi umuntu athathe uhambo umuntu that was a good idea umuntu onobizo that was a good idea do you know what I mean do you know what I mean which idea that's not a good idea to allow this happening no what I'm trying before you can go deeper because I know I'm saying that was a good idea. Because she was living. Proceed. Proceed. No, that's what I was saying. No, yes. Proceed, Jabula. In short, nje ukuthi wonke umuntu in a nutshell, ingulo ibamba umuntu onobizo, obizelwe ukwelapha, whether ngezihlahla, ngamathambo, ngamanzi noma ngani. Ngoba umfundisi akabi nengulo umfundisi kuba khona abantu abanobizo kuba abafundisi lento bayiphiwe isipho sabo lo muntu unesipho but angeke undergo the process and the journey of ubungoma ngoba ubungoma lobu lengulo le
kumele ilatshwe egcineni. Ukulatshwa kwengulo kuhlukile kakhulu, kuyabranch kakhulu. Yes. Okusalayo lo muntu, umuntu onengulo, umuntu onemimoya abantu abadala. Umuntu onedlozi, umuntu onabavikeli basekhaya. Ukuthi lo muntu lona simbizele ngoba lento awuyingeni iyakungena. Ungakafiki la emhlabeni sesesiswini sika mama. Lento iyakungena, wena awuyi kuyo. Manje lento mayikungena iyona ezoyenzani ezokwazi ukucontrola. Iyona ezokutshela ukuthi manje ngesikhathi esithize nangesikhathi esithize manje ngizophakama. Ngifuna ungenzela ukuthi nokuthi ngoba yonke into oyenzayo awuyenzeli umzimba wakho, inyama yakho, uyenzela umoya. Kungako kuthiwa mase unengulo kumele uvume ukufa. Yeah. Wenzelwe yini imvuma kufa. Abanye abantu bayibizwa imvuma dlozi. Abanye imvuma ngulo. Yes. Ukuthi manje suyayamukela lemimoya engaphakathi kuwe ngoba manje soyayirecognize ukuthi vele ngempela iyaphila kimi. Kodwa manje kusemele manje uhambe iprocess yokuthi okay kumele uthola ugobela. Ak-initiate. Akuthwasise. But lo gobela kumele akwazi ukubona ukuthi le ngulo lekuphethe ingulo yomuphi umoya. Ngoba imimoya ihlukahlukene. Ukuthi mawulatshwa lengulo kungako namhlanje zakwethu uthola amathwasa amaningi. Kodwa babambalwa abalaphi. Bayambile iprocess yokulapha lengulo. Kodwa uthola omunye umuntu usekabuyile esigodlweni sakhe kodwa usaphupha ini ingulo. Ingulo le. Le ngulo yakhe kubonisa ukuthi ayilatshwanga la ngubo. Le ngulo ngoba lo mugobela wakhe akayibonanga ukuthi kumele ilatshwe kanjani. Kungaka ezinye ingane mazibuye uthwasa asisebenzi. Ngoba le ngulo isamhlupha namanje. Uthi anesigodlo asesigodlweni aphupha amabhayi, aphuphe ini. Kodwa ubuya khona kulawo process aphupha amagobongo kanti ayilatshwanga kanti le ngulo. Ngoba uhlalile lapha 1 year. Uthi uyayilapha kodwa mase ubuye ekhaya still isakuhlupha isakuhlukumeza. Into ebalekile mawunengulo ukuthola ukuthi le ngulo yakho yeyani eyomuphi umoya. Ukuthi lo moya ukwazi and sithola ukuthi lo moya ufuna ukulatshwa kanjani. Lo moya wakuphi? Wasentabeni, wasemanzini, wasemqolombeni, wasemgedeni, wakuphi? So that sikwazi ukubona ukuthi masuulapha kahle kahle masuulapha sulapha ngeziphi impande. Silanda emanzini impande zakhona, sizilanda entabeni noma sizilanda kuphi. And uyini izambatho zawo lo moya. Uze kuloyi. Nibazwile bachazile okuningi. I just love Matches and Thoughts. I think now, opening of the year, I'm loving it more. It's hot. Like, as Tabula will say, into ebalekile is to know ukuthi ingulo ekuphethe kahle kahle iyiphi Umuphi lo? kumele ilashwe kanjani. Yeah. As uShobel Khulu did say, ingulo nokugula akufani. As we move, manje ke sikhuluma ngokugula. Yeah. And into esikhuluma ngayo ukugula. Yeah. Ngifuna sikhulume ngelumbo. Yeah. Ilumbu or ilumbo? Ilumbo. Ilumbo. Ngifuna sikhulume. Ngithi Suke uyangizwa ngithini? Yeah. Bengikuphi ingulo. Yeah. Manje sengithi sikhuluma ngani ngokugula. Angithi ilumbu ukugula. Yeah. So so buka ekhaya manje sikhuluma ngelumbo and ilumbo esikhuluma ngalo. Yeah. Sikhuluma ngelumbo lenyoka. Yeah. Okay. Si angaqedi. Hey. Sikhulume Ilumbo. ngelumbo Eh. lomeqo. Yeah. Okay. Umbhulelo ne? Yeah. In Zulu. Yeah. Yes. Ilumbo lenyoka. Yeah. Ilumbo lomeqo. Yeah. So, but before you can explain that, Yeah. if you can ushare nababukeli bethu ukuthi yini ilumbo. Yeah. Uyabona Sontshingasi ngiyayithanda lento ukuthi uma sikhuluma ngento Liseduza kwethu, bukuza kwethu. Akazi unelumbu yini, but anyway proceed. Uyabona ngiyayithanda lento Sontshingasi ukuthi uma sizokhuluma ngalento in Manchester Fraud. I love this platform a lot, I must admit. Ngiyabonga. Yeah, I love this platform. Uyabona ilumbo, uyabona amagama a common.
isihlezi siwezwa abakhuluma esikhathini esiningi ungena esigodlweni shawa amathambo uyagula you understand awazi ukuthi uguliswa yini kwasho wacema and manje physical bese bathi hayi kunelumbe linje liningi nje mara ngizobamba lezi ezimpilo okhulume ngalo igama elithi lumbo uyabona it's a mystical illness ukugula okuyishintsha emzimbeni kodwa kube kuhlose ukulimaza umuntu noma ukubulala umuntu but mostly amalumbo ayekhandwayo ukuthi abe slow poison kuwe akusafarise egcine ekuthathile uyayibona ilumboko leyo nto leyo uyabona leli gama elithi khona lento lena bazongixolela man zakwethu bazongixolela uyabona khona lento thiwa abantu bebalela imhlophe kuthiwa abelumbi uyayibona ilumbo abelumbi uyabona kuthiwa hayi laba abelumbi uyabona abelumbi igama elithi umuntu umlumbi igama lesintu elichaza ukuthi umuntu very tricky uyabona umlumbi yabo umuntu onomagic umuntu very tricky ushintsha kanje umlumbi lo muntu lo manje ilumbo ukugula okwenyoko kunjanike kukhona lento le zakwethu sobatshela nje abantu I'm sure bakhona basanayo lento lena sibaqaphelisa uyabona kukhona lento lena ekuthiwa isikhwehlela solwandle uyangithola phecelezi ngala eSoweto ke yaduma kakhulu kuthiwa amabhebeza uyabona kuthiwa amabhebeza into ecishe ibe kanjena efaka emanzini no rooibos ikhule lapha yana iphila ibuye olwandle khona enye ke ekhandwayo le China kunamati yakhona ke eyifungus yona iyakhandwa ukusebaphile kuthiwa amabhebeza into nje yellowish kanje uyabona ekhona ike yaduma kakhulu ngoba ike yanceda usisi kakhulu uyabona emadodeni yabo uthi baba badoda baba ephuzile yona le yanto ngoba naturally iyakhula uyangithola nayo iyalibanga ilumbo ebethi mabala identify bese kuthiwa kunelumbo lenyoka elikuyena ngoba lento lena irresizable you understand and iflexible yona ngamanje mawefake lapha yana emanzini ukuthi ikhule kakhulu zakwethu ikifakwe endaweni eminyama kakhulu bebathanda ngaphansi kombhedo ukuthi bakwazi ukuthi masesheshe yakhula abahlephulelane igcwale uyangithola bayidayise ngoba into eke yaduma kakhulu thi umabhebeza dume kakhulu kudala thi umabhebeza ke lento le so iphisi yana encane engaka uyangizwa yadlula nje esefweni yangasefwa kahle ibanga kona lokugula kwelumbo lenyoka one type yelumbo lenyoka ibangwa yiyo ngoba ingena kuye emzimbeni ithi maseyizwa ubuhoma ileki yakhulu umuntu wakhona isisu sikhule sibe ngaka ngoba manje kune substance ekhona la abangayithuli uyangizwa la ngaphakathi ngoba manje sebonde nama cells wakhe lo muntu noma baye operator bayikhipha isiphila kuma cells wakhe njalo bakhipha into ethile strange la obodokotela I think amamanjisa odokotela bayayazi abama surgeon ukuthi bake bakhipha izinto ezinjalo la wesi uyaphinda futhi njalo bathawu lo muntu lo ngathi ukhulelwe lo muntu uthweswe isilwane kanti sometimes into umuntu ayenze ngamabomu hayi ukuthi kusuke vele wathunyelwa right ubengazi and baqapheleke nalabo abasawuphuza umabhebeza ukuthi kumele bawusefe kanjani ngoba uyakubanga iloke ilumbo ekuzothiwa leli lumbo lenyoka ngoba uthola ukuthi malibamba liyamuva kuba ngathi unenyoka la ngaphakathi esiswini bese kuba khona inyoka evuswayo nezilwane ezithile bese iphoselwa kuloya muntu loyana mhlawumbe ingene ngokwedliso bese iyavuka phakathi spiritually bese ke ngesinye isikhathi uthola ukuthi bayamphephetha ngaba bamkhafula ngayo bahlanganisa okuthile bese iyavuka kuyena bese ke lo muntu ezwe movement yenyoka la ngaphathi ayizwe ngisho nekhanda layo la ngaphathi sometimes noma uyithinta kanje ngikhuluma into esiyaziyo zakwethu esike sadlule egodlweni silapha abantu abanye banayo lento uyizwe imuva lento ileke imudla kancane ephele lo muntu lento imuva la aze eshone yoke leyo umeqo ke sonke siyawazi abanye abantu bathi hayi ngaleni indaweni engibuya ngakhona eBatswaneni uyangithola bathi imogatiso yabo hayi sengiyasifunda ke isitswana manje noma signasiswa abatswana ndiyawazi I'm scared of him kuthiwa ubkhatiso uyabona into ewumeqo why ibizwa ngokuthi umeqo esikhathini esiningi lento le ikhandwa ngesilwane esithile
uyabona esihlala ngaphansi emgodini esithintana nenhlabathi esithi imvukuzane noma imole ngokwesilungu ikhandwa ngayo kakhulu kusuke kuvuswa yona nangemkhuba ethile ithi mase ithelwa lapha yana phansi umuntu eqe athi makeqa ngoba isegameni lakhe kuqale kancane ngeshashaza mhlambe noma ahwebhe something ibe isilonda makaleka athi uyasinwaya lesilonda siyakhula makafika kuthiwa it seems like i-cancer lento le sometimes abathatha ilentuza nawo akusiyi-cancer lento ibe isilonda esikhulu abanye bathi ushukela ngoba mhlawumbe isilonda sikashukela nani nani bazama ukumnceda umuntu angancedi bagcine be-amputata iy'nyawo uyangizwa mayisuka kwenyaweni elinye iya kwelinye inyawo ngoba phela ukhumbula ukuthi le nyawo lezi ziyarelate somehow usuke edliwa yini ile silwane lesi esimvukuzana kodwa simudla kanjani spiritual ngoba mawungabheka la igundwa lume khona ngoba linamazinyo amabili amakhulu phezulu naphansi amakhulu bese liba namanye uzobona isilonda sakhona engena ngisho nawe mbadi kulula ukuyidiagnose ukuthi hayi lento leli ilumbo lomeqo leli uyabona no angisengiyakutshela ukuthi nasemakhaya balibona kanjani uma sesigubheka lesilona uyabheka ubona ngathi ulunye igundwana uyabona igundwana malilunga emasayidini kuba dry bese sikhipha amanzi uyabona ukuthi ulunywa yile gundwana elivusiwe belifile balivusa balithumela kuyena balishaya ngalo leyo nto leyo meqo so bayaphela ke abantu esikhathini esiningi ngoba lento lena imani ba cancerous uyangithola mayeleki akumele bamamputate lana ukuthi bazama ukuvikela umzimba wonke so iyona ke lo ilumbo ke leli libizwa ngokuthi ilumbo lomeqo abakhuluma ngalo namamantshi sabuza ngalo asibona sure yeah lento ibuza mkhulu lemibuzo ibuza ilumbu nomeqo sensitive kakhulu man ngoba nje umuntu umelazi ukuthi lento ingena kanjani lento ikhandwa ngani lento ilathwa njani lento eziphi impawu zakhona ama signs amalumbu ahlukile khona umuntu ushawa ngelumbu lokuthi umzansi wakhe wonke ufe yeah akwazi ukuhlala kuphi esitulweni sobukhosi asebehlale kuphi ku wheelchair kuya ngokuthi lelo lumbu asenze kanje yini ilumbu njoba sikashilo zakwethu la umfowethu ukuthi ilumbu leli likhandela ukuthi limoshe impilo yakho kahle ilumbu ubuthakathi nje ukukhunkula yeah kusuke kuthakwe izinto ezimbi kakhulu imithi emibi imithi yobumnyama suke kuthakwe yini imithi yomubi yobumnyama uthwala itshe labe khona uthwala itshe yeah khona impande bizwa uthwala itshe manje ukuthi angeke sikhulume zonke I think I must go to the chemist and look for all these myths Dabula always mention ukuthi angeke siyimention yonke anti sifuna ukubabonisa nalezi ezinye inyanga nazinye izangoma ukuthi lento siyayazi uthwala itshe ube khona ngizwa ngithini uzililo ube khona ukuthi bazosuke bathake uyifele ube khona yabo umbola ube khona ngoba lento mayikhandwa ibole mayithunyelwe kuwe uvela isilonda sakho kumele sibole siphuma amanzi sithi my neighbor had that problem ngoba lento kumele enzeni ikubolise bese kube omunye umuntu makayithaka lento uba nesikhiya sempande ethize azoyifaka kunenyoka engeke ngibize ngegama makukhandwa ilumbu ngeke ngibize ngegama kodwa izangoma nenyanga zizoyazi makhona khona inyoka mostly mohlana nayo yenzani ihlala ehlabathini yenza kanje ihlabathi ithi ingene phakathi ehlabathini isifihle inombala ongathi uyellow brownish nobo black mayishaya phambili ishaya emuva ibheka le kodwa ishaya emuva ngeke ngibize ngegama kodwa bazoyazi ukuthi yini kuyilumbu kumele ingene uqamo kumele ungene kulumbu do you agree I do agree. Okay. Uqamo kumele ungene kulumbu ziningi indlela zokuthaka uqamo chameleon yeah bese kube khona ilokhunja ilokhunja uqamo ilo lizard yeah bese kube khona what are you saying now lizard lecishe ifana necrocodile ethola ehamba ngasemanzini yes ube khona ashaya ngomsila are you taking the chameleon out it's not chameleon hayi makancane chameleon kuya ngokuthi uthaka kanjani uqamo kumele ube khona bese kube neqoqo phakathi lasemanzini iqoqo
frog. Ngoba phela lento le kwabanye abantu kumele ivele ngathi ama-bubbles yenzeni. Kodwa ilumbu akusiyilumbu kuphela ukuthi liyakugulisa, kodwa liyachitha. Liba isichitho, liba ubumnyama empilweni yakho. Yebo, abantu bakunyala. Yes, lento lena uthi noma ungathi uthi uyaphuma endlini ukhubeke nje. Bese kube khona ilumbu la phakathi esuswini. Ukhafulwa ngalo, thathwe isithombe sakho sometimes, isithombe sakho sithathwe sifakwe amanaliti, sithokwe ekhandlela, kuthathwe le nsizi le ngoba manje seyikhandwe yakhandwa, yagaywa yashiswa, yavuswa ngento ezithize ngoba inento eziningi, inezilwane eziningi, inamafutha amaningi, inemithi eminingi emibi, imithi eminyama. Bese lento ithathu ithumele kuwe, omunye umuntu ayikhafule, omunye umuntu uyakwazi kuya kuphi ethuneni, nazo zonke lezi zinto afika avuse la muntu ethuneni ngento ethize kumvusa, aphathe notshwala, aphathe nemali amthenge, athathe isithombe sakhe, athathe yonke into yakhe, athathe nalomuthi awufake phakathi, athathe omunye umese athi nayi into yakhe, afaka amanaliti phakathi lapho, afaka ama-razor, ithathe phakathi ayifake phakathi ethuneni, lento ayithumele lo muntu maqeda kumvusa ukuthi lento lena mayingena kuyingena ebusuku ngesimo sani somoya. Bese lento le uzozwa inyawo zakho mawuthi uyavuka bese ngathi khona amanaliti akuhlabayo la ngaphansi. Ucabanga ukuthi clamp kanti uyashawa. Enye ithunyelwa la esuswini sakho, uthola umuntu isisu sakhe sakhukhumala, omunye umuntu unezinto ezihambayo la phakathi. Manje lo muntu onelumbu, ilumbu lihlukile kakhulu ngoba ilumbu lihamba nesicupho phakathi. Khona omunye umuntu olunjwayo ngoba uyalunjwa, mawulunjwa usuke uthwetshulwa ngesimo somoya. Bese ufakwe lento bese uyathwetshula ukuthi manje wena lento le seyizokucontrola wena. Yonke into yakhe enhle mawuthi uyasebenza, umsebenzi uyaphela, imali ungayiboni, mawushadile uyaphela umshado. Ngoba manje lento le yenzani idiliza yonke impilo yakho. Bese kube khona elinye ilumbu elenza ukuthi lihlale la emqaleni likuvale ukudla. Mawuthi uyadluza umqala sengathi uvalekile kanti kuba buhlungu, ngathi ungaphila ngama-dairy products kuphela. Nokudla ungasadla bese uzace, bese uzace wonde uze ukuhluleke yabo mase wondile phela usadla ngithi ama-joint awasasebenzi until uzifele. Lento nje bashilo ukuthi umfowethu ukuthi lento lena it's a slow poison. Bese umeqo nakhona unemithi eminingi, imeqo ihlukile. Kunomeqo uhlanganiswa yonke lezi zinto lezi engeke ngizibize ngegama ngoba phela lento le into embi. So mase uzikhuluma zonke la omunye umuntu uzozithatha ahlanganise afuna ukuyenza lento le. Azame thina sembulala. Yeah. Bese lento le lo meqo umeqo ophekwayo. Uphekwe njengembiza. Bese uthatha ufake esigubhini. Bese uhambe lapho kulowo muzi loyo, mhlambe isangweni noma kuphi, uvele uthele kanje. Ayini mawupheka lapho uyawukhulumisa noma ukhanda uyawukhulumisa. Ukuthi ufuna uyosebenza kubani nakubani. Bafuna bashaya bonke ekhaya, kumele kube khona umzi bawula ufake lapho phakathi. Umzola washonaphi. Phela wonke umuntu. Bese kube khona ilulwane elibrown. Ilulwane leli brown elikhulu, leli lihlala libleeda njalo liyamongoza njalo. Ufake lapha phakathi vele into ishisa ibe insizwe, uyigcobisa lapha egeyidini, ufake lapha egeyidini. Umuntu uthi uvuke ahlala bleeda njalo amongoza njalo. Bonke banesifo esi1, bonke babole inyawo lapha ekhaya. Yiwo yini umeqo lo. Ihlukile imimeqo. Kodwa lento iyalapheka ngoba umuntu onelumbu, omunye umuntu uthothi ushaywe ngomeqo. Bese lento imenzeleni imkhandela into efana njenge-stroke, afu uhlangothi. Ngoba le mpande uhlangothi ikhona lapha phakathi. Nemanye amafishu asolwandle akhona lapha phakathi. Ukuthi lo muntu wafe yini, isayidi lonke leli life. Nomqondo wakhe ukwazi ukwenzani, ufreeze umqondo wakhe ufe. I-stroke leso. Ngoba naye ifola under ini ngomeqo. Manje lo muntu mawumlapha lo muntu lona kumele kube neimbiza umphuzisa zona. Umphuzisa imbiza in a week man lo muntu basikalulamila right. Umphuzisa imbiza mara kumele ukwazi ukuhlola ubone ukuthi lento ayinasicupho na. Yeah, ngoba isicupho senkinga naso. Bese uyakwazi ukuthi lo muntu lona uyakwazi ukumlapha ngeimbiza, after imbiza bese uyamfutha umnika i-treatment bese ungacala ungajaheli kumgcaba, wamgcaba lento uyayiqinisa mas. Yeah. Uyayicindezela, unika amandla mo. Khona ezinye ilumbu elingafuni ukuhlanjululwa ngegazi,
mawuqala ufaka igazi ngoba lento le phela liqala phansi. kakhulu. Sure, cool. Isitupho ngifuna ukuthinta lapho uzakuthathinta kakhulu isitupho. Bayakwenza abantu. Uyabona umuntu omkhunkuli usebenza ngobuthi. Yeah. Igama elithi ubuthi-ke lisho umuthi omnyama noma umuthi okuthakatha. Uyabona obanga ubutha vele bathi ubuthi. Yabo. Abasenza ngalo bakwazi ukuthi ekushaye ngomuthi omnyama ehlanganise nemithi ezokulapha. Uyangithola ubutupho lobo. Ngoba wena masofika enyangeni uthi lo muntu ngiyazi ukuthi kumele ngimlaphe kanjani. Uthi mawuthi uyamlapha lo muntu qale phansi. Bese ajika athi lo muntu lona bekungcono kanga kuye ngithi bakufika kuye makangithinta kwaba wese. Yikho kubaleke kakhulu ukuthi ezinye izinto abantu mabangayithathi ngendlela esiyikhuluma bafuna ukufunda kuthina sila. Ngoba ama details ngeke sibatshele. Ngoba uzohamba kusasa uthi lapho umuntu uzwethiwa mhlawumbe lapha nje kanti kunobutupho awazi ukuthi nobutupho avela ashona ezandleni zakho lo muntu ube isemacaleni. Uyangithola sekufuneka ama practice number nani awunakho konke lokho. Umnika imbiza. Imbiza le bese ingaphumi emzimbeni wakhe. Ivalisisa usikhukhumala singakabhamekelwe inyongo umuntu. So kubalekile ke kakhulu ke ukuthi lezi zinto njengoba sikhuluma ngazo siqwashisa abantu ngesizathu esisimple. Njengoba sifike la siyateacha abantu ukuthi abantu babone ukubaluleka kobunyanga. Ukuthi lezi zinto zikhona ziya exista and lezi zinto ilumbo ngeke ulaphe esibhedlela. Unamanga. Ngeke ulaphe ilumbo esibhedlela ngoba lento le it's a mystical illness. Uyabona bakwazi ukuthi bayifake i-chameleon, uyangiunderstand. Ileke ishintsha kaningi. Bakutshela ukuthi hayi i-bronchitis, bakutshela ukuthi hayi i-TB, bakutshela ukuthi hayi i-pneumonia kanjani. Ileke idlalela la emaphashini wakho. Uzohamba emhlabeni ngendaba yani ngoba ushawe ngelumbo eliyidliso kwena ngoba nalo idliso lilumbo vele. You understand? Angisho idliso lentando leli ababamba ngalo ngoba nalo liyabulala sometimes kodwa ngisho idliso eli-slow poison elibulalayo lela balifaka ngaphakathi kena kancane. Mawuthi esibhedlela bathi une-food poisoning. Bathi une-food poisoning kodwa bangakwazi ukulapha ngoba ilumbo iscience ubuchule babantu abamnyama uyangizwa obujule kakhulu ekumele bazi abantu ukuthi once waba kanje waqala bathi udokotela this time yakutshele lokho akutshela lokho ungagcina uhamba bonke bodokotela agcina kuhambe wena emhlabeni. You understand? Kumele usukume uhambe uyofuna uncedo silapha. Asinikwa ngumsebenzi webelungu njengobesho silapha ngoba lezi zinto lezi siyazazi izinto ezikhona ezixistayo ezinye azilapheki. Mina kumele sibatshele iqiniso ukuthi kwezinye azilapheki why usufike late. Isiqedile phatha ngisunguNkulunkulu mina ukuthi mase kudla amaphaphu ngingaba nendlela yokureconstruct amaphaphu wakho. You understand? NgisunguNkulunkulu ufika sewulate asisakwazi ukulapha sesithibuyele ekhaya nani kanti abantu makaqala ibona lo limbo sikhuluma ngalo ukuthi hey ngathi likhona makude le makabona isalukazi zakhula silapha. Yabona zakwethu abantu abayekela ukuthi ngifuna ukuya kushobe elikhulu kanti sikhona isalukazi estratini sakhe esasilapha iminyaka uyenza lento. Esikwazi ukuyenza sikwazi ukuyilapha futhi uyabona. Unazo. Ungazofela usendleleni uthi uyakuphi usuka kude. Sometimes uyakulo muntu omaziyo ngoba uyamazi lo muntu kade ukhulela la niyamazi ukuthi wayelapha. Uzame yena kuqala mhlamba ngalapha ngoba into ekhandwa abantu abakhunkulayo leyo nto le kanti nathi siyinyanga umuntu uyozobuza zakwethu ukuthi niyathakatha yini wayenechaza kanje nebithi. Inyanga yangempela yilapha into engayazi. Uyabona mina ngilapha into engayazi. Uyangithola once ngisho nesithwalo nje ngakwazi ukuthi ngikuncede sesixakile ungangideleli. Ngisuke ngazi ukuthi sikhandwe kanjani kodwa ngeke phela ngikhulume ngazo ngoba akuwona umsebenzi wami loyo. Owami ukuthi ngisenze le ndlela engizobe ngincede ngayo. Kodwa ke lento ikhona iya exista abantu bayazi yazi ngiyafisa Salga Sendot ukuthi kuma comment abantu ake nje asho ukuthi I can relate nje angakhulumi ukuthi kwakwenzakalani I can relate. Yangiphatha mina ngiyayazi lento enikhuluma ngayo ukuze abanye abantu nakusasa bafunde ukuthi asizanga la ukusodlala sizokhohlisa abantu. You understand ngoba lezi zinto zikhona ziya exista njengoba busushilo ukuthi uke wabona. Uyabona abanye abantu uthola ushawa maningi njengoba ngishilo amaningi mana malumbo. It's a mystical illness maningi. Khona ilumbu olithola ngomuntu wesifazane nomuntu wesilisa. Thothi lo muntu ucutshiwe.
wena ulale naye bese i-private party yakho yonke ife le. Iqala njenge-STI kanti akusiyo. Yeah. Omunye utho uthi nobhoja wakho lo akasavuki akasaqini akasaphakami ngoba lapha kufakwe izilwane ezithize ezikwazi ukuthi emakhanda wazi ziwabusele phakathi ingeke sibatshele manje ukuthi kuyenzakalani kodwa nayo lento le ifolanda yini ilumbu so ilumbu liningi khona ilumbu lokuthi ulale nomuntu ocutshiwe umfazi womuntu ungene kuthi mawuphuma khona uvela ubole la ngenzansi. Khona omunye umfazi ulale nendoda kanti le ndoda leyana uthola ukuthi icutshiwe nayo. Uvela uhlala esikhathini njalo, hlala unuka bese ngapha ngenzansi uyanuka. Sekunzima nokuthi emsebenzini, sekunzima ukuthi uphile nabantu. Nalo leli lumbu. So ilumbu nokucupha zihamba kanje. Hayi esikhathini esiningi benza njalo ngamabomu. Uyabona ungafika nje uhambe ungena endaweni mhlambe leBria lapha eThekwini. Udlule nje utime uthi market eFaraday ezinye izinto ziyingozi uthola nje izinto ongazazi uyabona imfinyezi lezi encane nokungathi nje kwama ama-worm ni-worm engathi kuyi-worm unyana okunjani kuyingozi leyanto umfinyezi kakhulu kulomcupho lo oshoyo ukuthi uthola ukuthi awusakwazi ukuvukelwa kusasa umfinyezi ukhona lapho you understand ngoba mostly uzofinyeza ukuthi ingasalungi kusasa kunokuthi ufane nengane uyabona ingane umdala nje kufinyele kugcine kuba into encane nonkosikazi azahambe ekhaya ngendaba yokuthi ukuganga ayisavuki noyivuka lento ngendaba okuganga nje zikhona lezi zinto ziya exista izinto abantu abalwa ngazo sizobasola singabasoli ikakhulukazi ecupheni kwabafazi ngoba kumele as African people sike sithi unkosikazi womunye umuntu kumele umhloniphe ngayo yonke indlela ngoba indoda ngeke ikhiphe inkomo zikababa izise komunye umuzi bezona uzomosha isibaya sakhe isebenzi kanjani yothi uyasithiya kwesikhale wena wow babukeli bamakhaya I hope you are enjoying us I hope you learned a lot we're talking about ingulo yabantu ukugula kwabantu where we focused on ilumbo locansi ilumbo lomengo and they did explain ukuthi amalumbo maningi which I really appreciate you and thank you so now because one thing I can tell you this episode's gonna come back but it's okay we are closing now on the closing can you tell me ilumbo umuthi versus ilumbo is there any different there I think because, you know why I'm asking this question? Because you both of you said ilumbo nokucupha they're like this. So now I'm asking what ilumbo nomuthi. Is there any difference there? I think ilumbu it's a result. Okay. Yemithi esetshenzisiwe ukuthi ikwazi ukugulisa. So lento le iba yini? Iba ilumbu. So ilumbu lenzo yini? Lenzo yimithi nezilwane thizeni namathambo thizeni ukuthi khandeke yini? Ilumbu. So umuthi wodwa, umuthi uthathiwe wathakwa, wahlanganiswa, wavuswa, wathumela kuwena. Ukuthi ube nani? Ube nelumbu. So ilumbu yini? Ukugula thizeni ofakwe wona ngemithi nangamathambo nangamafutha nangezilwane thizeni. Into ekhuluma uSalika Sendoda iqiniso yonke. Kodwa Salika Sendoda ngike ngitshele nje one of the resolution 2024 esigodlweni sami ukuthi abantu ababuyele eqondeni izinto ngendlela. Umuthi is anything that provides solution and relief. Uyangithola umuthi is anything that provides a solution, isixazululo and the relief nokuncedakala okuthile. Uyangizwa bese ke sibe nobuthi. Uyangithola ubuthi imithi elimazayo ke leyo ubona kubuthi lobo kusho ukuthi ubuthi la busebenza kakhulu ke elumbweni. You understand? Then thina ke ngoba kusetshenziswa ubuthi zakwethu lapha ukuthi ashawe lo muntu thina kumele sihlanganise ini umuthi manje ukuthi umlaphi and kumele uunderstand into eyi-one ngizobapha namhlanje the same muthi umuntu ukuthi bamshaya nge-stroke kumele usebenzise ukulapha i-stroke. Yeah, exactly. Ushawe ngesithetho so 2V kumele ngithole u2V sabuye ngikulaphe ngawo futhi.
Makufakwe ngizoyenza example. Eh. Umuntu Isizulu Come to Manchester and thought you learn all these things. isizulu siyasho iva likhishwa ngelinye iva. Yebo. umuntu ohlawe ngohlangothi ofuthi umeqo umlulami kumele abe khona. Sehlula manje kumele abe khona. Hlangothi kumele abe khona. Umayime kumele abe khona. Right. Udalonina kumele abe khona. Impila Impila kumele abe khona amafutha omhlaba. Right. Isibaha kumele sibe khona. Mhlakaza Nhlanzi umdiyazi. Yeah, Mhlakaza kumele ube khona. We can tell them miningi. Okay. Let's do this now. Let's do this now. I'm asking you guys. Yeah. You already agreed on the live. Yeah. Of course, you guys. Yeah. Me, I'm you. Yeah. You are me. Yes. That's why no one will take it away. Yes. And one thing, they can't do anything because I've got 2 soldiers that they can sort them out. Yeah. March is my birthday month. Yeah. My birthday is on the 23rd of March, and I'm not around. Okay. I'm going somewhere. So, and next month in March, we're going to do the live. Okay. But I want to have a special Sunday because we must accommodate our friend. Okay. So we're going to do it on Sunday. Yeah. And then how I want to do it, of course, the team will be there. Yeah. But I want, okay, I love dinner, I love dining. Okay. That's what I can tell you. So I'll talk to one of the restaurants that I normally do my things. Okay. There's one in Brooklyn where they've got a private. Okay. So I will talk to them. I don't even need to, I just need to, whatever that I need to pay. That one Sunday. I just want us to look good. Because on the 23rd I won't be around. And then you guys are working. Okay. So I'll make it Sunday, one weekend in March. Can we just have like maybe have 10 or 15 manches? Yeah. Then myself and you two, my resident. Okay. I love all my the guests. Yeah. But I just want to say thank you Yes. for supporting me Yes. and always opening your heart and always opening your arms when Yeah. because honestly, I don't want to lie. You've been good to me. Yeah. Yes. And I will never take that for Yeah. granted. Amen. Yes. And for you guys, always saying yes. Yes. Yeah. Yeah. No, you are welcome. We'll be present. Yeah. So No, make time. I will send you all the details. The manches out there, I will send the details. Okay, I won't be able to take everybody. So those, I'm going to send the communication. And those who wish to be there, they will respond on that. Yeah. Yeah. It's just 15 or 20 and you guys. Yeah. Yes, the camera will be there. And then because it's my birthday, Yeah. I know where we are going, they're also private. So I'm going to ask, maybe if one of the managers want to talk to you private, Yeah. I'm going to ask them, they can do that. Maybe one of the managers want to talk to, they can do that. Yeah. So I'm going to send that, then you will respond. If you can't make it, unfortunately, don't send me DMs and send me messages. You want to see Shabel Kulu Dabula, because this is a lifetime opportunity. Yeah. Yeah. So this opportunity, I'm going to send it out there. Only 20, myself and them. I'm not going to do a lot of segments. It's just going to be that night and my segment with that. Just that night. Yeah. And of course, I think on the 17th of March, we're going to have a live show. And again, guys, if I'm sending that, you don't responding, this time I'm very strict. No one will be allowed if you didn't respond. Yeah. Because we end up being in a situation, so please. All the information are coming and ngiyabonga. Amen. You're welcome. As we Right. wrap Yeah. the show. It's a rap. On that note, darling, it's a wrap and thank you so much and good night. Hey, sir. Oh, that was beautiful.